izolo ebusuku ngathi ungayiphinda Nkosi yami angidelanga. Kodwa bakithi baba. Khululeka ngisazobuya. Sengijahile ukuthi ungiphinde ngayo Nkosi yami noma singayiphinda khona la. Hayi bo. Kahle. Hawu. Ngisazobuya wena khululeka. Ngijabule ngalokho Nkosi yami. Ngoba phela ngathi phela masithandana kumele nje kubonakale ukuthi ya Ngikhululeka daddy ngizobuya. nazo. Hawu yazi khona ividiyo la ebengifuna ukukhombisa yona. Ividiyo. Sekani nabozinqa ifoni manje. Yini wena? Angibona uma evuke kuse eyalesa phiko benga zukuthi mina ngizolala ngisi sodla amanqamne solala ngisi sodla amanqamne angibona uma evuke kuse eyalesa nve benga Hawu macala. Yes ndoda. Indaba ungenayo la Thifo sabela nawe. Hawu, ukuthathelaphi lokho kusho? Cha uthi mina macala ngiyavalela wena uvalile. Manje usho ukuthi anginantombi lokho. Hayi ngiyasola phela mhlawumbe usuyi after 9. Na after nine wenje. Eh? Gcwale wena. Ngabe uyasho uma ufuna ukubona ukhwini wami, hayi lento oyishoyo. Hayi. Ngiyakuzwa macala. Ayikho into oyizwayo. Khululeka. nje. Ngiyakuzwa. Ngabe Hawu. wehlisa umoya. Oh hey. Unjani? Ngiyaphila. Nami ngiyaphila. Nami ngiyaphila. Kunini wagcina? Hawu nje yazi baby ukuthi bengisaphanda. Phanta ini? Yazi nje ukuthi manje siyayidinga imali. Siyayidinga kodwa hayi ngale ndlela oyithola ngayo. Angisafuni ngempela. Samsama kahle musukuba kuhlaza. Ngihlaza. Yazi ukuthi ungibukanisa nabantu. Lalela. Eh eh, angifuni ulalela lutho. Cha sikhulume ngiyacela. Lethu. Yazi kube lethu ukuthula emndenini wakho uye kulokhu hlupha. Cha lalela baby. Into engiyenzayo ngiyenzela thina. Kunini lokho engiqalile ngilalelana nawe? Awushintshi. Cha lalela phela mama. Yazini athi mina ngifike ntambama endlini sithi ukuphola sishayela ama snacks kube mnandi amakhanana visto ngiyazi awathanda yabo. Safuna ukulungisa indaba la no bra wami encane. Uba lo? Hawu uyamazi nje yonke. Cha angimazi ungitshela ngaye. Hawu bebe uyamazi lo ojwayele ukufika nje lapha ekhaya. Yini ehlanganisa naye vele? Hawu umshidro phela impintshama ngithi uyazi. Impintshi yakho kodwa nihlanganise ini nobabili. Yazi ngisokhuluma endlini phela. Cha angimazi. Lo nokufika lapha endlini. Umshidro baby. Lalela. Yabo ngizothi mase ngifika endlini izinto ezimnandi bese ke siyaqala sishintshe impilo yami. Kunjani lokho? Ku right lokho kodwa ke Ngiyakuthembisa sithando sami. Khululeka. Ngikuthanda yazi. Ngibone endlini. Ubonile? Eh, ambonile. Hawu. Yasho yaqhamuka. Hawu. Yasho yaqhamuka. Khombise ngifilimu idlalwa kanjani. Sho nje. Sawubona ntokazi. Wephara wena. Ah, ungathuki mama. Ithuswa yini manje? Ubukeka njengephara nje. Hayi angilona iphara ngiyaphanta mina. Upha uyaphanta. Hawu uyaphanta. Phanta kanjani? Uyahlanganisa lapha nalapha. Ngiyabathanda abantu abaphantayo yazi. Hawu kusho ukuthi into zami ziyahlangana ke namuhla. Ziyahlangana. Okay, manje mama usho uba igama lakho? Oh, igama lami ngu-Athandwe mina wena uba. Bambiza uSipho sethu ke mina. Lihle igama lakho yazi. Manje uhlalaphi ngala yazi mina ngimusha angazi muntu. Hayi mina ngihlala khona nje la eduzane. Wena uhlala kuphi vele? Ngiyasho ukuthi ngiyaqala Ngihlala ukubona. nami la ezansi okusho ukuthi shuthi ngoba ngimusha usangangitshengisa indawo yala. Ah, nginankinga lokho mama. Ngakuthatha Okay. noma inini. Cela ungiphe inamba yakho ke. Eish, yazi mama ifoni anginayo yazi. Hawu manje Manje mina uma ngikudinga pho ngizokuthola kanjani? Le yabo ntambama ngizobe senginayo ifoni mina. Ngithola ntambama. Okay, uzoyithola kanjani pho? Kanje mama ngoba ngishilo ukuthi ngiyaphanta lapha nalapha. Ngoba ungibona nje ngisuka emsebenzini. Okay. Hayi kunankinga, ngisho ukuthi sobonana ngazo ke lezo zikhathi. Manje ngizobona kanjani ukuthi usuright? Mama ntambama ngo6 uphume uze la ngizobe ngikhona nje khona la. Okay. Ya mama khulule ngizokubona ne. Umshitro amashishinizi njaya umshishizi umshushisi njaya I say njaya. Hayi, mfana wami. Makhosi. Oy, mfana. Makhosi. Mfana. Thula isigqoko ekhanda mfana. Makhosi. Mfana wami. Makhosi. Awusho usebani namhlanje? Makhosi. Ngibathe ngiyahlanganisa makhosi, akuhlangana makhosi. Nomama lapha endlini makhosi, umphanto wami usewubukela phansi makhosi, usecabanga ngisho ukungishiya makhosi. Hayi, Nkosi yami. Oh, Nkosi yami. Oh, awuphephethela mfana. Phephethela mfana, phephetha mfana. Makhosi. Phephetha mfana, phephetha. Phephethela mfana. Makhosi. Hayi. Wow. Hey, yo. Mfana wami, vuma mfana. Makhosi. Mfana vuma. Makhosi. Yabo mfana wami. Yo. Inkinga zikhona kodwa zikho ningi mfana wami. Into nje ekhombayo la kulento. Yo, Nkosi yami. Oh, vumani Nkosi yami. Makhosi. Into omele uyenze mfana wami ukuthi ubheka abangani onabo Nkosi yami. Makhosi. Ubheke abantu ohamba nabo eduze kwakho. Masubheke lapho kuphuma khona mfana wami ukuthi imvelaphi yakhe isukaphi mfana. Makhosi. Mfana wami, yo Nkosi yami, yo. Makhosi. Nkosi yami. Makhosi. Oh Nkosi yami, into ozomele uyenze uma uphuma la Nkosi yami ngeke ukhokhe nokukhokha Nkosi yami. Ngoba uvela inkinga unazo ziningi. Into ozoyenza uma ufika ngale esitolo uthenge ikhandlela elimhlophe uhambe endlini. Ufike uhlala usuku bonke lapho. Makufika nje ushaya u12 ebusuku uthandaze Nkosi yami. Makhosi. Hayi usungahamba Nkosi yami awunazo inkinga eningi. Yo! Makhosi. Hayi! Hamba mfana, hamba mfana, hamba. Makhosi. Hamba mfana! Makhosi. Hey. Hey. Indlela enhle esihamba nayo indlela enhle. Kane nabo zinqa. Baba uzala. Angibona uma evuke kuse eyalesaphiko benga zukuthi mina ngizolala ngisi. Sodla amanqamne, solala ngisi. Sodla amanqamne. Angibona uma evuke kuse eyalesanve benga zukuthi mina ngizolala ngisi.